Sanibona, phinde nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezinomhlaba esasithandile, esasilondolozile, esasivikelile, esasihlengile ezintweni zonke ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu uhlezi emuhle, uNkulunkulu uhlezi emangalisa, uNkulunkulu uhlezi enothando olubakalisayo, uhlezi eqotho, uhlezi emkhulu, uhlezi esabeka, uhlezi engcwele, uhlezi yikho konke kukho konke ngezikhathi zonke bantu bakaNkulunkulu. Socela nje sikwisihloko esithi qaphelani umoya wokukhanuka, ukuhala. Yazi bantu bakaNkulunkulu, one thing I've studied and realized ngathi singabantu ukuthi the only difference esihluke ngayo nemimoya ukuthi thina simbethe yona ayimbethe. Thina sinegunya yona ayinagunya. Thina sinamehlo yona ayinamehlo. Thina siney'ndlebe yona ayinandlebe. Thina sinemlomo yona ayinemlomo. Thina siney'nyawo yona ayinay'nyawo. Sona sinezandla yona ayinazandla. In as much as ithanda ukwenza izinto eziningi, but the fact that uwumoya awukwazi ukucubula into ngithi. The fact that uwumoya awukwazi ukudla ngithi. The fact that uwumoya awukwazi ukuhamba ngithi. But uzodinga ukuthi ukwenze konke kwasemhlabeni, but udinga igumbi thizeni ukuze nawo ukwazi ukuthi uzenze zonke izinto. Udinga indlu le engumzimba eyizandla ukuze ngezandla zakhe ezokwazi ukuthi awuvula lobo tshwala abufake la. Udinga umlomo ukuthi akwazi ukuthi awuphuze ebese kuyangena kuyena kuthandele kumkhulise. So imizimba yethu thina into eyidingayo ngaso sonke isikhathi idinga ukudla okuzonikeza amandla, unikeza ama-nutrients, unikeza ama-proteins, ama-carbohydrates, unikeza i-energy, unikeza ama-vitamini, ukunikeze a form of i-survival so that you can grow. But and kunikeze futhi ne-iron to boost your bones so that amathambo akho ezokwazi ukuthi ahlezi esebenza njalo eqinisa umzimba wakho khona uzokwazi ukuhamba, so that uzokwazi ukumaneuver around, so that uzokwazi ukunyakazisa, ama-bones akho kumele anakekeleke ngaso sonke isikhathi. So le mimoya ukuze nayo ikhule isurvive izodinga ukuthi ihlale egumbini thizeni khona izodla ngalo, khona izokwazi ukuthi isuthe ebese iyakhula enze umathanda. But if ukwazi ukuthi umoya uvumele ukuthi uhlale nawe, uzohlala in such a way that mawusukhulele lana angeke usafuna ukuhamba, angeke usafuna ukushiya, but uzokwazi ukuthi hayibo nami ngidlela lana, hayibo mina ngihlezi ngidlela lana njena, mina ngihlezi ngenza 1 2 3. That is why umuntu mesaqala mhlawumbe ubhema iwonga usuke sangakwazi ukureturn abuyele emuva abuke ukuthi hayibo impilo yami ibikanje kanje. Kodwa if eseyibhema for as many years, isikhathi eside, lo moya usuke usuhleli, usuke ungasafuni ukusuka la because usujwayele ukuthi mina ngidlela lana, mina yonke into ngiyenzela lana, mina konke kwami impilo yami is just here. So singabantu ayikho into encomeka nethandeka njengomuntu oqina. Ayikho into ethandeka nencomeka njengomuntu oziphethe kahle, whether umntwana wentombazane oyitshitshi oyiphethe kahle, owenza kahle empilweni yakhe, whether umfana oyiqoqile ongathanda amantombazane, ongathanda izinto but ohlalela encwadini zakhe, onakekela ikhala lakhe, ohlezi eclean, ohlezi washile, ohlezi yonke into yakhe nje ihlezi imi ngomumo. Even umzali obonayo leyo ngane ebona engakhe yehlukile athi yazi kuba ingane yami njenganawe, wazwa nenhlanhla umzali wakho, wazwa nenhlanhla uma wakho. Nkosi yami siyambongela uma wakho. Why? Because ubona into enhle, ngoba into enhle iyathandeka. Indishi iyathandeka enhle ngoba usuke ifanelekile ukuthi sengapha kokunye ukudla. Ibhodwe eliclean liyathandeka because usuke engawazi ukuthi lithathwe lipheke azathi umzali kwangcono ngabe emsebenzini amabhodwe eclean because right alungele ukuthi kupheke okunye ukudla. Indlu ehlanzekile, indawo egumbi athi umuntu mengena kwaze kwaclean la indlu futhi kunuka kamnandi. Izingubo eziclean ziyathandeka, umuntu ungashintsha ngisho as many times elibele gezile. Why? Because ku-clean, uthanda lokho ngoba iyona into ethandekayo kithina ngaso sonke isikhathi. So into ekumele siyazi abantu baNkulunkulu siqonde ukuthi konke lokho okuthandekayo kubonakala emehlweni ethu ukuthandeka kuthina nabo bonke abakhona emhlabeni. Nayo yonke imimoya iyazithanda izinto ezikanjalo, iyayithanda into ehlanzekile, iyathanda ukuhlala kuyona ngoba akekho umuntu othanda ukuhlala endaweni engcolile. Akithi even umbhede ongandluliwe uyacasula, uyacasula ngempela. Awuna appetite, awuhaleleki nje ukuthi ungavele ulale kona, no, akuhaleleki. Ingane engcolile ngeke uzuvele uqubule nje sinomunandi because ingcolile, but lesigezile siklini wayifuka uyigone nje uye nje because yonke into eclean iyathandeka ngaso sonke isikhathi. Kufana nomuntu ke umntwana ngaso sonke isikhathi omuhle oziphethe kahle uyathandeka.
unless kulabantu abanomona-ke bazothi oh tshela ukuthi usile, sobona phela ngalokhu hlolwa kwakho ukuthi kuyophelelaphi, siyobona phela ngalokhu iphatha kakho ukuthi kuyophelelaphi, siyobona phela ngale mpilo yakho ukuthi kuyophelelaphi. Umuntu onomona loyo okhipha amazwi akanjalo, bese zama ngayo yonke indlela ukuthi azame ukuthi alimaze ashwankathele ukuze lo muntu lo angeke ezokwazi ukuthi aphelele aphumelele empilweni. But ukuziphatha ngendlela efanelekile kukwenza ukuthi unakeke. It's just like muziphatha ngendlela eyahlukile because njengamanje abantu sebandile, sekwandile ama-teenage pregnancies, angithi sekwandile abantu abaphuzayo, kwandile abantu ababhemayo, kwandile izimfebo, kwandile yonke into embi emhlabeni. But lo okusaqhubeka endleleni osenza kahle, all eyes abakuyena, wonke amehlo ayamjonga. It's just like sonke sizohamba esikhotheni, wena uvela uhambe etiyeleni, uhambe wedwa etiyeleni, wonke umuntu uzobuka ukuthi hawu luyana wahluka yedwa kanjani, wenza ngani, hayibo luyana yena ukwazi ukuhamba endaweni e-right kanje, wenze kanjani. Thina sihamba endaweni nje, thina sihluleka, thina you know, wahamba ehlukile because abanye bamdibe munye bahamba bayafana, but yena ngoba wehlukile, uyena obukekayo, uyena onakekayo, uyena obonakala ukuthi hawe ma, yazi ukube nje bengenzeka kanje, yazi ukube nje sonke besingafana nayo, yazi ukube nje sonke besingenza ngale ndlela, awusitshela ukuthi wenza ngani. So imimoya ithi bona amagumbi amahle ahlanzekile bese ehalela ukuthi ihlale kuwona, ebese ehalela ukuthi ithandeke kuwona, ebese ehalela ukuthi ibuse kuwona. One thing esimele siyazi, imimoya iyazi ukuthi imizimba le yethu akuyona yawo, iyazi ukuthi ayina authority, iyazi ukuthi akumele ngabe ihlala kuyona. That is why ingahlali emzimbeni wakho 100%, but udinga ukuthi ufike kuwena uzokuhlebela ukuthi hamba uthola ukuthi, hamba uthatha ukuthi. Ngale kathi ukuhlebela uholeleka ekwenzeni leyo nto leyo, let's say uyenza ngaleso sikhathi, ebese uyafideka lo moya, udle ngawe ngaleso sikhathi, udla ngomzimba wakho. Thola ukuthi it's something that you do not need. Uthi ayihamba uphuza, uthi ishiyazi ngihalela nje ukuthi ngithi ukushibiza kancane. Ngihalela nje, yebo nje mangathola nje ibandayo. Uholele lo moya ugudlize, uyizame iplani, uyizame. Ngale nkathi usukuthola lokho, lo moya usuyakwazi ukuthi ufide, udle kamnandi ngawo bese uhlala kuwena. The more njalo mawuthi uphuze uhlala kuwena. The more njalo mawuthi uphuze ubobona ukuthi if into obokade uthi uyayihalela wangayithola, awubi nalutho, awufi, but uyaqhubeka nempilo because into obukade ungayidingi vele, it was just that spirit ebesifike sahleba ngaleso sikhathi ngoba yiso esisuke sifuna lento, but sisuke sifuna ukuzoyidla ngawe. Yiso esisuke sihalela lawo ma-donuts kodwa sifuna ukwadla ngawe. Siyazi ukuthi masidla siqhubeke sidla la ma-donuts lawo, uwena ozoba nesifo sashukela at the end of the day, uwena ozogula ngelinye ilanga. So sifuna lento so that uzoyithola, uzoyidla, uzoyigrabha, uzoyisebenzisa, ebese sona siyazuza ngawe. Umoya ohaha uthi ngihalela ukuthi fellow cravings aze akhala because kusebenziseka even your character, kusebenziseka ubuwena aze akhala umuntu eyifuna ngempela into ukuthi elangazelela ngempela, kanti it's just the spirit esithinta yena, sithinta ama-emotions wakhe, sithinta kube ngazuthi oh Nkosi yami uyazojwayela ukuthi mefuna into abehave kanje, kanti cha, it's just the spirit. Lento le akayidingi. You cannot say ungumuntu kade udlile ekseni, let's say udle umfudumezo, yes, usuzothi wena sizoshaya u-12 usuyaqhuleka manje ngobani uthi ulambile. No, ayikho lento, awukakudingi ukudla. If there's people who can survive 7 days, uphela 7 days engadlanga engathintanga ukudla, that person can survive. Uzothi hayi sekushawa 1 nje, ngishawa isiyezi nani, ngishawa ikhanda, ngishawa yini. It's just that spirit esesilambile sesifuna ukuzodla ngalo mzimba wakho, not you. You are not hungry. Wena self, wena person, wena in your body, you are not hungry. I promise you that. It's just the spirit that is busy feeding ngawe. So abanye, they go to an extent ukuthi
ngokusebenzisa abazali babo, ukusebenzisa amagama abazali. I just saw an experience lapho khona umntwana wentombazane eya kamakhelwane eyocela uboleka imali. Athi uma uthi asacela nimboleka imali manje ufuna ukuvuka kusasa emsebenzini ayogibela. Wathi sephumile esangweni kanti kunomngane wakho omlindile lapha. Kanti le mali le befunela ukuthi ayoyithengela insango, befuna ukuyithengela ugwayi, befuna ukuyithengela into yakhe. Uzusebenzisa igama lomzali ngokuqamba amanga ngomzali just because ufuna lento yakhe. So these spirits, they can lead you to an extent lapho khona uzokwenza ukuthi uze uzame indlela ngendlela ojwayele ngayo. So naw sekungena igama lomzali ebengayicela ngumzali leyo mali ngenxa yokuthi lo moya uholelile wazoqhambisa amanga okusebenzisela anything and everything ekhona around so that uzokwazi ukuthi wona udle la emzimbeni wakho. If you are not growing kakhulu kwezikamoya into understanding ukuthi hayibo angingilandelele, ake ngilandelele ukuthi ngampela lo mama ufuna le mali, ngampela hawu inyanga isanda qala kanjena akasenayo imali yokugibela. Ukulandelele kudle impela igudlela indaba. But ngenxa ukuthi abantu abakhulu kwezikamoya abanaki izinto eziningi, that is why zonke izinto ezovele zenzeke isinoma kanjani. Abanye they go to an extent baze balwe babange ukuthi hayi wena usiqondela utshwala bethu, wena nje ukuthi nokuthi baze bathi umuntu ngisho kuthi uphuze kangakanani akabuchithi utshwala because ilo moya lo usukwazi ukuthi ayiboni kudla kwami lokho. So kumele si-understand bantu baNkulunkulu, nize nibanga, nize nilwa, nize nenze zonke lezi zinto enisuke nizenza, ile moya le esuke ifuna ukuthi ifide vele ngemizimba yabantu. And lento uma usuyenze isikhathi eside usuke ungasazi ukuthi umoya ofidayo, usuke ungasazi futhi usuke ungaboni ngoba suke wona ubusa usuke ungaphezulu, usuke wenza ukuthandwa yiwo, usuke wenza intando yawo ngomzimba wakho, because you have allowed it to go to an extent lapho khona uzokubusa, uzofinyelele la uthanda khona, uzofinyelele lapho ekukhuleni uzobe ngaphezulu kwakho. But konke sinqoba ngoyebo noqhabuqhabu. The only solution bantu kaNkulunkulu ukuthi masingayinakekeli inyama kuzokuvusa inkanuko zayo. Usiyala kanjalo uKristu ukuthi singayinakekeli inyama kuzokuvusa inkanuko zayo because eventually zizovuka izinkanuko zenyama. By feeding it ngaso sonke isikhathi, you're always feeding it. Njalo feed inyama njalo ekuseni emini ntambama, you're eating sani emini ntambama. It's not actually supposed to be a law or a rule ukuthi udla every day, udla ka-4 ngosuku, udla ka-5 ngosuku, but you just need to eat when you are hungry. And ukuba empty kwesisa kusho ukuthi ulambile because ukudla ngale nkathi ukudla obviously kuzohamba kuye emzimbeni, kuhambe kuye emathanjweni, kuhambe kuye enyameni, kuhambe kuye ekhanda, kuhambe kuye egazini, kuhambe kuye ezindaweni zonke lapho kumele kuye khona. So kuzosala isini ku-empty vele, but the fact that you still have energy, that means you are good to go. That means you are fine. You do not need anything more. You do not need anything to add kuloko kusuke kukhona ngoba ikhona okubalekile, ikhona okunesidingo bantu baNkulunkulu. And otherwise, if we add everything and anything more than that, that is where silimala khona. That is when kuqhamuka umoya wokuhala okuyinkanuko yenyama. That is when uba led to noma iziphi izinkanuko ezikhona emhlabeni. You can be led to ugcina usuphuza, you can be led to ugcina usubhema. Uthi othi ngizame. Othi ngikwenze nami ngizokwenza njani? Mhlawumbe kuloko ngangisize because uhamba ngokwenyama, hayi ngokwamoya. Ukuhamba ngokwenyama, ukuhamba ngokuzwa ngabantu, ukuhamba ngokuzwa ngemizwa, ukuhamba ngokubona izinto, ukuhamba hayi noma yiphi indlela ekhona lapha emhlabeni. But ukuhamba ngomoya, ukuhamba ngokuzwa izwi likaJehova umdali wezulu nomhlaba, ukuthi uyale wathini, ukuthi ubeke yiphi imiyalelo, ukuthi uthe aseqoqe kanjani, ukuthi uthe asenze kuphi singenzi kuphi, ukuthi uthe asiphile yiphi impilo yobungcwele. So masiqaphele bantu baNkulunkulu, umoya wenkanuko. It doesn't just applies to inkanuko mhlawumbe yocansi. Inkanuko ngikhanukele cha, nokuhala nje. Uthi ngihalela ama-chips,
You do not need this thing. Ingcolise umzimba wakho. Yazi ngihalela ukuthi you do not need it. You just uyahalela nje kuphela. Futhi ubone nokuthi it's just ukuhala. Mase sidlulile futhi le nto leyo awubisaba nandaba nayo. Athi umuntu ngicela ungithengela manje, awugijima manje ungithengela ukuthi mangathengwanga ngaleso sikhathi athi hayi angisayihaleli. Hayi sengilathi. Why? Because there was a spirit that was there that wanted to feed. Sidle ngalento ngaleso sikhathi. But ngenxa ukuthi awusifeedanga size sihambe. Size sikuphathise ngekhanda. Mozuziba lelo khanda ukukhulekele sizoze sihambe. Sokuphathisa ngesisu, khulekele leso sisu, soze sihambe. Phathisa ngesiyezi, usikhulekele leso siyezi, soze sihambe. And the fasting is number one, but mankulu to fight all the spirit. Ukuzila ukudla. Ukuzile ngampela, unqabele inyama yakho, unqabele. Ithi sabathe uthi cha, uthi no. That is a very powerful way in fighting imizimba yethu khona izokukhula spiritually. Khona izohamba ngomoya, ingahambi ngenyama, khona ngeke izifezekise izinkanuko zayo inyama. Ngoba inyama ifuna okwenyama, nomoya ufuna okamoya. What are you feeding? Ngoba uNkulunkulu uthi hambani ngomoya, ningahambi ngenyama, ukuze ningeze nafezekisa izinkanuko zani zenyama. Ngisho ngathi udla less, the fact that you eat all the time, you are busy feeding inyama yakho kakhulu ukudlula umoya wakho. The fact that konke okwenzayo it's all about inyama, you are busy feeding it kakhulu kunokufeed umoya wakho. Siwasinakele umoya, sikhule kwezingomoya, sihambe ngemiyalelo kaJehova, silalele yena umdali wezulu nomhlaba. Qaphelani umoya wonkanuko wokuhala. So nje inkosi nje ibe nani uNkulunkulu, nibusise kakhulu, ngiqinise ngihlenge. Ngandlulisele manje nakwabanye abantu bathola ukuphulukiswa. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. And ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok uLihle Ithemba, Facebook uLihle Ithemba Mzobe, Instagram uLihle Ithemba Wendy Mzobe. Inkosi nje ibe nani, busise kakhulu, niqaphele, nizisize niqine nikhuleke. Amen.